Temba. Temba. Hadi ne koma. Chấm đồ đằng à ba chè cả. Ba trota. Era felice la home. As la felice la home. Al felice kan chale. Nga ba zingo. Ala indi singabula lupafu. Nateze mfuleni. Tapendwa na ngizonda manje. Anazi ngizondela. Zela manzi la. Ngiwasabe lingayithandi lingagezi bese sithi masigeza thina noma sesigeza kuyimfula le bese nithi siyathwasa thina nifenitshalazela amanzi saba amanzi ngingafuni ukugeza bese nithi ngoba sesigeza emfuleni la siyethanda sifuna ukuhluka sibe basha nithi na siyathwasa unengculaza ngoba egeza emfuleni emanzini ahambayo nina yazi mina nginazi ngidaleke kanjani anizogeza ningisize nje kanizogeza. Great shower for me. Umuntu omnyama kumzulu bhaqayikela gezidixa. Ngiyathwasa kulo. Lento ngihlale ngitshela ngayo. Abantu abaye kunaka indaba zabantu beyithande bakwethu. Please. Abe ufahla akusenze kulula ncatsho lesiphucu lesi uyaphela bunjani ububi namhlanje zona indaba zabantu injani ngoba uthanda ukukhuluma kangaka nje injani indaba zabantu ububi bakho bona yesiphucu. Yazi ngendlela ophuphe ngayo umjolo cha ulundi nehenge shame yazi nesandla nesandla ngifuna ungasho ulundi nesandla lotsholwa akushado umjolo awusekho ulundi liqede inyanga umjolo hawu waphela leli yabotha ngizwana cohabitator cohabitating ngokukhiphisha angizwana ukukhiphisha ngizokulibe unana usho umuntu okazi nokuthi cohabitating uchaza ukuthini cohabitation uchaza ukuthini jolangot yasinamona uthi ungayizwanga itest yakho bese nithi asilobole silobole kanjani itest ingayizwile usho ukuthi nenkomo yakho usilimnandi kosisi ngempela cha ngathi sezoqala ukudla kwenu
yazi yoke into athi laphana isatrust manje ngisho ngathi bebibhlashisa likwenzile yini namagoosebumps ayilokujane lo nje yakhetha uyisabisa kwebhubesi manje ngaqhamuka la ungavuka manje la uvume manje uthini buyela yangeke umsangana namakhaya vese ukuthi ucoshithe bashaya ayingashaya le vitame ezinamalokunja nama-errors amaningi kanjani eliminator avanibona impela izipho-seke ngempela kodwa le nje yakhethe yayisaba awongoqo nemali amajita mayezobuhlaba emahlabheni lapho ayiphathi iy'ngane mina nje senihlulwa ukuphatha iy'ntwana awusahlulwa ukusiphatha pho imfihlo yethu nawe wena ngezwa kuthiwa wadle kulingana nasibalimali hayi si-wrong le yabo iyabheka iyabheka wena ngezwa kuthiwa walalo simalimali wathiwa singatsheli muntu imfihlo yethu nawe intombi yakho yangitshela ukuthi angingatsheli muntu ngathi njengifihlele yona leyo jonatila manje ngimthekhela Mana main ngasih. Lepas Jogja, tolong kau sewa aja. Tahu, mumpung bola itu tinggal sih, saya pun dah dalam sana. Nyai kala nyai China pun jangan sama sih. Ini tu dem jual terang bon. Nyai rasa, cepat nyai cepat kan? Hah? Terus aja. Terus aja. Ini je. Ngunung apa? Hah? Kalau ngasih. Jalan ini jalan apa? Maba no sis beju abasena high pressure lena. Ya cook track. Ayisa sama sama dia. Mungkin dor. Ubora lele zanju ben track. Ay mo. Mafana ni right ninesho hapa. Umuntu uzokuthina ithi emsanganweni yabona. Ni right ninesho hapa. Awuthi ucabange ukuthi indoda yathi wena. Ngiyakaze sisingqalane empilweni yakho. Hayi man. Vele ngibone to ujabula ngabathi yakhe la kodwa amsho lo nje kuthiwa ngithini. Umsangano. Shi. Sama. Asilo pala kita ngoma yabo. Ingakho ngibuye ngishaye sakwebhimba yabona. Yabona nje ama ukuthi angidlalisa inkolo njengoba umgubi. Ungifundile. Afana amafenda. Ungifundile. Ungifundile. Ngizongikhothela njengani. Ungifundile. Ungifundile bafethu. Mtholayo lo. Follow share bafethu ngithola manzelisha mazibona kama social media handles na YouTube bafethu like and subscribe. Ngikhipha bafethu ilo album ngingoma sengikhipha. Ora ngafreche ulo 1k qala bafethu kwelokujana yami ku profile yami. Tshela abanye bengifollow nawe ngifollow. Ngicela comment and like. Cela sileche 1k. Vele sesondele insuku. Kodwa amakushaya isikhathi sanoVemba ngawuhlanganisile 1k ngicela abantu ba-original bafethu ngazi ukuthi ngiyaphila emhlabeni. Angifuni ukugcina ngithengana nama-likes nama-comments no. Njengamanje nje cha. Sobona mase sixakwe yi-pressure. Mase sixakwe yi-pressure ukuba yi-celebrate. Sivele ziyo ama-celebrate nawe yayibonela nje azizona ibhuti.